Ngizoyibhala nami incwajana, ngizoyibhala nami incwajana, awuyodla ngoqina, uthando lwami. Sanibonani bafowethu, lo nibingelelayo uthalento kaMwandla. Njengoba ningazi ngihlezi ngini-update ngezinto ezenzakala kumaskandi. Namhlanje ngiza ngokuhlukile nje, ivideo nje engiyenzayo ngenxa ukuthi ngifisa ukuthi sihlale sijabule. Uma kuwukuthi awukazi usubscribe, noma mhlambe ukuthi mhlambe usuku lakho lokuqala la, besacela ukuthi usubscribe ukuze ungaphuthwa yilutho esilipostayo. Siyacela ukuthi usubscribe ngoba nathi siyadinga ukuthi sikhule. Uthi la eningaboni kahle khona isibonise, baningi nje ababhalayo laphana, yize noma abanye bebhala ngendlela esuke ingekho right, kodwa-ke siye sifunde kukho konke umuntu asuke ekubhala. So noma bekuthiwa iyiphi indlela ofisa ukubhala ngayo ngabhala, ngoba kukhona okuningi esikufundayo laphaya. Nayi-ke ingoma engiza nayo namhlanje, ingoma kaMdumazi wayikhipha ngo-2014, esihloko sayo ithi Masibambaneni. Nansi le ngoma le. Ilomhlaba lona uyinhlanganisela yabantu abaningi, noma ngakusiphi isimo siyakuthanda mfowethu. Ilomhlaba lona uyinhlanganisela yabantu abaningi, noma ngakusiphi isimo siyakuthanda mfowethu. Ilomhlaba lona uyinhlanganisela yabantu abaningi, noma ngakusiphi isimo siyakuthanda mfowethu. Yilaba bantu abakhubazekile, yilaba bantu abakhubazekile siyabathanda, yilaba bantu abakhubazekile, yilaba bantu abakhubazekile asibanike uthando, yilaba bantu abangabilile emakhanda, laba bazenzi ngebintando kabantu, yilaba bantu abangabilile emakhanda, laba bazenzi ngebintando kabantu. Nawe mama washe wendoda uyithanda, ngithi sukuma uzibuze uqhubeke nempilo. Wena mama washe wendoda uyithanda emhlabeni, ngithi sukuma manje uzibuze uqhubeke nempilo. Ngoba lo mhlaba lona uyinhlanganisela yabantu abaningi, noma ngakusiphi isimo siyakuthanda mfowethu. Ilo mhlaba lona uyinhlanganisela yabantu abaningi, noma ngakusiphi isimo siyakuthanda